Sanibonani bonke babukela emakhaya. Welcome to my YouTube channel. Igama lami uNomthandazo, u-Eka Mapholoba, uNgcobo, uNyuswa, uFuze Fulela, uMashiya Mahlakathaza, uShumayela. Babukeli bami, kunevidiyo lakamkhulu uMnguni akhuluma khona ngokuthi laba abangathwele bagqilazwe laba abathwalwayo. Nangempela ngizama ngiyayi-understand-a, ngiyayikholwa manje lento ngoba bona bayithathaphi, isuke ibuyaphi beze bebe nemali eningi, isuke ibuyaphi, isuke ithathwa kuthini esingathwalanga. Nalaba I blew it, hayi mekhuluma ngiyayizwisisa, ngiyayi-understand ukuthi labantu laba bathatha iy'mali kuthina. So uthi-ke yena uyakwazi ukuthi enzeni, aqinise ukuze imali yakho ingahambi noma ungafuni ukuthwala, but uyakwazi ukuqinisa ukuze imali yakho ingahambi. Asazi-ke nalapho ngoba omunye ukumuzwe ethi ngahamba ngiyofuna usizo enyangeni, yona yangithwalisa, ngangingafuni isithwalo. So hayi, sazi kodwa akasimuzi ukuthi uzothini. Lo ongafuni uku-affecteka kubantu abathwele akafika azoqina. Yebo, Ngoba if engaqinile uyohlezi egwilikisa abantu abathwele. usezobakhuluma kabi but basezogcilaza. Uzobakhuluma kabi ku right lokho vele uzobanyembeza abantu abathwele this, but imali abantu abathwele bazoyithatha kuwena. Ngoba wena uzothi mawunaloko okuncane sesinje uke wahola wathola 50,000 Yes. noma uke wathi wenza kunabantu abenza imisebenzi, uthola ukuthi umsebenzi wakhe umbhadala sesinje bekade enza maybe tender, ubhadala umixe ama invoice bese bambhadala egcine bamnikete maybe 300,000. Yes. Basezogcilaza abantu abathwele. Azi ngiyibona phi le ndaba leyo. Kunomuntu aphumele imazana lo-10 fund. Aphume 2 million. Yes. Kodwa kuphela u6 months ayisekho yonke lo mali leyo. Uthenga into angazi angayidingi. Uzospenda kubantu abathwele, uzolala emahotela abantu abathwele. Hawu Nkosi yami, basezospenda abantu noma bangacili. Usezolala ehotela ubhadale u5,000 per night ngokuthi unemali. Lento ifuna ukudlala imali. Makuphela imali bakutshela ukuthi baba uyabona ukuthi awusakhokhi right, kuyomela wenza ama balances uphume kulendlu. Abizela wonke umuntu emphakathini hamba ubopha imali yabaswaphela utshwala, yabaswaphela utshwala, utshwala. Ngaleso sikhathi uyagcilazeka lo kanti kube lo mbeka blockiwe kwavalwa lento ledla imali lamtimbeni. Wavikeleka ngabe lo mlo utawuhlala nemali yakhe ende emabhizinisi naye achubeka abe nempilo kusasa. Ngoba lokumqoka kumuntu singakhulumeli nje ukuthi sik social media. Please don't forget to like, share and subscribe. Ngiyabonga. Kumqoka kakhulu kuba ne peace of mind. Utiphilele nje umuntu ngempilo le normal le uthina tigigaba letendeka empilweni yakho kube tigigaba letendeka noma ngangibani. Kunabantu ovela ubona ukuthi umuntu ugcilatekile. Uhola imali lencane but uspenda kakhulu. Bayadla abantu labethwele badla kuwe. Okay. Abantu abafuna ukuthwala befike kudokotela. Utele kutothwala hayi ukutogeza. Okay. Kunama prizes ekuthwala, kunama prizes ekugeza. Ungenti ke nangikutshela iprize yekuthwala bese wena ukhuluma ngemali yokugeza. Okay, usala lapho unomuntu athi mina inyanga yadla imali yami u10,000 ithi yangithwalisa. Dokotela, ikhona into yokuthwala u10,000 rand? Cha, ude nje isithwalo sa 10,000. Unless naleyo nyanga yakho nale prize iyasho nje ukuthi ayikho lento lengathiwa ingaba sithwalo. Uthola umcebo ngo10,000. Yabo. Phela bonke labantu ngabe seba right. Abantu aba-understand ukuthi yini kuthwala. As much as ukuthwala kunema consequences, kuthi nakhona kunenhlonipho nendofuna ukuthi ihloniphe khona. But nawo kuyabiza. Ngoba kuthwala into lento ukuthi ube nemali lengapheli. So abefike abantu batothwala but ba-understand abantu ukuthi na utogeza ngoba uthola sesicabana netinyanga sethi icabana nomlebeka yogeza kule nyanga athi bekathwala. Bantu bangakubona umgcaba nje abekade ngithwalisa. Ithini imigomo labakunike yona yokuthwala kude umgomo. Into engichaza ngayo yazini ukuthi uthi ungashiyi umsebenzi mase uyahamba uyothwala. Qale ube nento esandleni kuma uresigna emsebenzini. Ngoba kusangangahamba kahle. Shuthi kahle kubuye kungahambi kahle. Usho kanjalo. Uthi kubuye kungahambi kahle. Nabazayo nabasazothwala nabasafisa ukuthwala bangaqale bashiya into zabo ezibalekile ezifaka imali.
mase beyothwala. Ngicela simuzwe. Ngingathwala yini mhlawumbe nguthisha Ungathwala uthisha. imali izofika kanjani lapho Kuya ngalokuthi lesithwalo sifaka kanjani imali. Okay. Ngoba kuthithwalo zinendlela ukuthi sifaka kanjani imali. Mase ubona siyakusebenzela lento uresign emsebenzini. ngoba ngibuza Ungathatha imali yokuresign emsebenzini yokugcina uyena ngayo enyangeni bafike bayithathe yonke usiza uqinqwasizakala. Yonke into mawuyizama izama usenayo indlela yokuphila.